Nake nangibona mina nangolulodwa usuku mina ngilwela indoda. Ugirl one uyena ufonela indoda yami ne. Mina ngilwela indoda kade mina ngiqoma la ka-Facebook. Maningi kabi amadoda la ekade ngiwaqoma la ka-Facebook. Hhayi ngoba nina senithi okwesibili nihlezi uMbali nina nizomlwela ngaso sonke isikhathi. Kwakumnandi ngalesikhathi engiphosta ukuthi ngiyahlanya ngiyagula ngale umuntu ozalwa naye uma nobaba kumnandi nasokhuluma ngawethi wena uyahlanya uyahlanya le khanda noma nixabane hleze ivusa leyo nto leyo. Ingoba uMbali bafethu akafuni ukuzwa ngomunye umuntu ukuhlaza ngisho nasekhaya wehlule hhayi ngoba ngimkhuluma kambi usisi wami mina ngiyamthanda ngihlezi futhi ngizomthanda ngaso sonke isikhathi angithandi mina ngeke uze ungibone ngiphosta ukuthi wakwakipita nobani wakwahlala nobani njengoba esethi mina ngizelela ukuzolokhuza amadoda yena ezife ngazi ukuthi uperfect uzenza umuntu omuhle yena semangaka amadoda yena akipite nawo ehlala nawo sememangaki waze wahlala ngisho nanomuntu oshadele angisho ukuthi ngimkhuluma kabi nginesho ukuthi vele wakwakusho lokho kodwa mina angaze ngize ngiphoste lokho ka-Facebook mina angaze ngize ngiphoste into eyenzeke ekhaya angaze ngize ngiphoste nawe vimba imoya ngikuzwile nje ukuthi sowesibili ngenza lento bathi mina bafethu mina guys ngeke uze ungibone mina ngiphosta ngento yasekhaya noma kuthiwa sihlezi sixabana sihlezi sixabana hlezi sixabana angikaze ngize ngiphoste ngisho nabantu basekhaya thina uze ungibone ngila namhlanje saxabana nabantu basekhaya but angikaze ngize ngiphoste lokho ngeke uze ungibone ngiphosta izinto zasekhaya into eziyimfihlo ngeke uze ungibone mina ngoba yini ngihlaniphile la. Ya ngagula impela ngekhanda kuze kwazi intombazane ehlala la eHawick kweza ngoba ukuthi mina ngiyahlanya ubani untombazane ngoba phela lo mfana mina ngize ngimthola la ka-Facebook leyo ntombazane yasehaw ila eHawick thina sile eThekwini yazi ngani guys ndingazilezi yes uyena inkinga uMbali owaba wrong waletha iy'ndaba zasekhaya la ku-social media mina yoze ungibone ngikhuluma iy'ndaba zasekhaya nike ningezwe mina nike ningezwe yini mina nike ningezwe yini mina ngikhuluma nike ningezwe nike ningezwe ya ngiyazi ukuthi umdala but wevimba imoya ukungizwe yini na mina ngikhuluma iy'ndaba zasekhaya ngiyabuza namanje. Manje angithandi ukukhuluma indaba zasekhaya angifuni ukhulume indaba zasemndenini indaba zasemndenini ayihlale emndenini noma kuthiwa ngabe ngahlanya kodwa azihlale emndenini asikho isidingo sokuthi uthi ba public asikho isidingo salowo nto nginesho ukuthi mengayiqhamuka abantu la bangasho bathi akukho right baningi abantu abaney'nkinga la ngeke uze ubabone bephosta ngosisi babo la baningi abantu abaney'nkinga la emndenini yabo kodwa ngeke uze ubabone benza njenganaye uMbali angisho ukuthi usisi wami sengiyamlahla sengibona indoda kodwa okay it's fine noma kuthiwa ngabe singabe sengisanganiswe ipipi naye lamsanganisa siyafana naye angithi naye uhleli le noType le ngeke ngize ngithule ngeke ngize ngithule mina uzungibone ngile ngikhuluma angikhulumi mina kakhulu yabona into engikhuluma la into engiqalayo ukuyikhuluma futhi ngiyagcina yabo zonke izinto mina ngika futhi zonke izinto zambali ngingazibuyisela kuyena athathe yonke into athathe yonke into ethe yakhe mina ngiziqalele starter fresh hambe ngofuna umsebenzi ngicela umuntu amangicelela umsebenzi kwa mina angifuni ukukhuluma ngomunye umuntu angithandi ngisho nomuntu okhuluma ngoMbali kumina mina ngiyahamba ngiyomtshela uMbali ukuthi wembali usibani bani bekhuluma ngawe ngoba ngimfuna umuntu okhuluma ngomuntu wasekhaya kumina uzokhuluma ngomuntu wasekhaya ngoba ngobani ukuthi abantu abamnyama balifuni iqiniso iyona into engingayifuni iqiniso anilifuni noma ngathi ngidakwe ipipi it's fine dakwe ipipi kulungile siyafana naye uMbali naye liyamdaka le khona siyafana naye futhi noma kuthiwa ngangifuna aze angithole angina stress noma kuthiwa ngathi noma ngifike ekhaya angishaye anginandaba. Anginankinga ngoba vele uhlezi ezokwenza ukuthi angishaye. Uma kuthi kukhona iphutha, uma kuthi nami nginephutha, uma kuthi naye, akuthi umbala akafuni ukutshenwa. Umbala akafuni ukutshenwa, wahlula ekhaya, wahlula abantu abadala. Umbala akafuni ukutshenwa vele. Noma ngathi ngamtshena vele angithi vele mina ngiyingane ngizothini? Ayikho vele into engizoyikhuluma vele mina ngi-useless anginalutho. Anginalutho vele mina. Ayikho into enginayo. Anginalutho. Anginamali. Anginamali. Anginababa. Anginamuntu. Kuthi Ngcono uma ngisekhona uma kwenze njani? Ngcono uma ngisekhona ukunuka yini? Mina wakangibona mina ngikhuluma ngombali la ukuthi umbali uwu-one no-two. Wakangibona mina. Mina ngihlezi ngimlwela uMbali noma kuthiwa ngabe kwenzakalani ngihlezi ngimlwela uMbali mina. Ngihlezi ngizomlwela nani niyazi ukuthi bekuyimina ohamba phambili ngize ngithuke abantu ngenxa kaMbali. Ngoba ngithi ngiyamthanda njengosisi wami. Ngoba ngithi ngiyamthanda njengosisi wami. Osibani bebefana nobhuti kumina. Osibari bami. Bonke osibari bami ngisho nothebhula lo wayenomfazi mina uyazi le khona ukuthi mina ngangimthanda usibari ngimthathisa okosibari wami kodwa namhlanje wenza nje wenza nje nale nto ukuthi wathi ngalala esibhedlela angithandanga ukuthi ayiphoste la ngoba ngithanda lothi buhlungu kumina. Noma sisebuhlungu. Sabuhlungu Lord. Angazi ukuthi ingane yami iyokhula kanjani nginana buhlungu lo engibuzwayo enhliziyweni yami. Noma ningakhuluma nithini nimkhulumele nikhulume nithini. It's fine guys. Ngavele nihlezi nizoba sesayidini lakhe. Nihlezi nizoba nisesayidini lakhe. Ngoba ngizosho ukuthi hhayi ke usemjikela usisi wakhe usenze lezi zinto ayezenza nakuTrace. UTrace azangithuke nje. Angazi. Baningi abantu abakhulumayo. Angeke ngize ngifake muntu uMbali ahamba ahambe ngikhona endlini abuye athini usibanibani ubethu usibanibani ubethu yindaba ningahlali nami guys if nifuna ungitshela ningahlali nami phansi nihlale nami mewukuthi khona iphutha enilibonile uma ngisekhaya nisho ukuthi ngoba phela vele mina ngumuntu osebenza ngabantu abadala nisho ukuthi hayi nohlaba ukuthi akufunakani ungabi vila nohla ungabi ukuthi Kodwa bekwazi ukuthi hayi ngane ayokhuluma nabanye abantu. Abuye futhi azongitshena ngithule. Ngithule. Mina guys, mina bengizehlisa noma kuthiwa ngibona ukuthi okay nawe u-wrong uMbali kodwa ngizehlise mina ngixolise mina. Ngoba vele nami ngiyazazi nginawo amaphutha. Akekho umuntu ongenawo amaphutha. Sonke sinawo amaphutha guys. But musani siyalela kodwa sijajane. Lento esasisho ukuthi siyalela kodwa sijajane. Kumele sihloniphane yes. Omncane omdala kumele ahloniphe omncane.